U-Isaka waphendula wathi kuye, Bheka, umuzi wakho uyakuba kude namanoni omhlaba namazolo ezulu avela phezulu. Uyakuphila ngenkemba yakho, umkhonze umfowenu. Kuyakuthi lapho adlukulunda kuyothi lapho udlukulunda uhluzule ijoka lakhe entanyeni yakho. Siyabonga. Angazi khona nongasifundela ngesiswati. Waphendula uyise uIsaka wathi, Muti wakho ngeke ube nemvumo. Uyawuba khashane nematolo elizulu. Uyawuphila ngenkemba yakho, usebente umnakenu. Kodvwa kuyawutsi nawudlubulundzela, uyawulephula lijoko lakhe entsanyeni yakho. Haleluya. Kodwa nawudlubulundela uyawulephula ijoka lakhe entanyeni yakho. Oh Jesus. Ngicela ukuphindela bambhamane. Ngikukodwa. Amen. Yawuphila ngenkemba yakho. Yebo. Sebenze umnakenu. Kodwa uyawuthi nawuvulunzela uyawulephula ijoke lakhe entsanyeni yakho. Kodwa Amen. Hallelujah. Baye bethi uma uke wakhuluma wakhuluma wasifaka ukodwa. Kusho ukuthi yonke le nto uyikhuluma ekuqaleni sengashintsha. Hmm? Ngazi uma ngiyibeka kahle yini. Ngiye ngizwe inkulumo kanjalo ukuthi ukodwa ufike ashintshe izinto. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Wamphendula uyise uIsaka wathi umuzi wakho umuntu wakho ungeke ube nemvundo futhi uyokuba khashane namatolo ngazi bazongilekelela elizulu kusho imvula ngeke ine kwakho siqalekiso lesi Yeah. Uyawuphila ngenkemba yakho. Sebenze umnakeli. Uzophila yayibona ukuthi impilo yalo mzalwane injani bazalwane. Amen. Amen. Bese kufika lo but. But kodwa uma udlubulundela amen amen uma uzodlubulundela udlubulundele kunazi izinto ebeyikade ibalwa nalezi kusho ukuthi wena uzokwazi ukuthi ulephule ijoka likamnakwenu amen enkanyeni yakho ilawo mazwi bazalwane nginawo namhlanje mini usuku lwami lokugcina ukuma ngalendlela amen haleluya ngizosho nje njalo bese sesihlala sengihlala phansi haleluya kafushane bazalwane singakafiki eh singakafiki kulamagama story siyasazi amen amen la uRebecca ezethwele ethwele amawele esiswini sakhe uma ezethwele kufika isikhathi la khona labantu abathwele lapha esiswini kuba nokulwa phakathi kwabo amen uma belwa labantu phakathi kwabo sekuyavela ukuthi kungani Amen bazalwane, kube nokulwa. uNkulunkulu uyayiveza lento ukuthi ayi ingoba lapha phakathi kwakho uthwele amaphahla. Haleluya. Lamaphahla bazalwane amele izizwe ezimbili ezingafani. Amen. Oyedwa la omncane uyokhonza omncane. Haleluya. Ngizama ukuyilanda lapha ya ekuqaleni ukuthi kuze ufike la khona kutholwa iqalekiso kutholwa nezibusiso kwakwenze njani. Amen. Uyachaza ke, uyachaza uNkulunkulu ukuthi hayi lokho okuthwele. Amen bazalwane. Kunezizwe ezimbili. Amen bazalwane. Ufika isikhathi la khona ngiyakudlulisa nje ngiyakusheshisa la khona bebelethwa khona lapha abantwana befika emhlabeni bayakhula bayakhula kuthiwa eh, kwatholakala uJakobe. Haleluya. Jacob. Kwaphinde kwatholakala uEsau. Amen. Esau kwaba izibulo. Amen. Izibulo umuntu ozalwa kuqala. Haleluya. Noma omdala ngingasho kanjalo. Amen. Bese kuthi uJakobe bazalwane walandela waba ngowesibili. Haleluya. Amen. Uma sikanjalo bazalwane sithola ukuthi uRebecca la noIsaka abazali balabantwana. Isaka wamthanda kakhulu uEsau njengendodana yakhe endala. URebecca wathanda kakhulu uJakobe njengendodana yakhe yesibili. Amen. Asazi ziyenzeka lezi zinto kubazali ukuthi kube njalo yini. Kodwa-ke angikho lapho, ngila ekuthenini-ke bazalwane, uma sebezelwe kuthiwa-ke u-Esawu waba umuntu othanda ukuzingela, ukuhlala laphaya ekuzingeleni, abobuya njalo nenyamazane. Amen bazalwane, enzele ubaba wakhe isilovela ekhaya. Haleluya, amen bazalwane. Kuthiwa-ke lo Esawu owazalwayo wayebomvana ngokwebala futhi umzimba wakhe unoboya obuningi. Amen. Ngiyacabanga ukuthi indlela ababekwazi ukuthi babahlukanise ngayo. Haleluya, amen bazalwane. UJakobe wathandwa nguRebecca umama ekhaya. Kuthiwa wayethandakela ukuyihlalela nje ematendeni laphaya. Haleluya. Shuthi indlela nabo ababephiwe ngayo. Amen. Wakhula ke ubaba wabo waba mdala uIsaka. Haleluya. Thema esekhulile wayesefuna ukudlulisela isibusiso sakhe kuyindodana endala. Amen. Wayesembiza ke uIsaka abiza indodana yakhe uEsawu yokuqala. Amen. Ukuba adlulisele kuyo isibusiso. Siyahambisana bazalwane. Amen. Uma esembizile uyamtshela ukuthi Esawu ndodana yami sengimdala. Amen. Angifuni ukufa ngingakadluliseli isibusiso kuwe. Ngiyacela ukuthi ke uhambe uye endle ungenzele ungitholele inyamazana ubuye ungiphekele isilovela. Amen bazalwane, ukudla okumnandi ngidle bese ngithululela lesi sibusiso phezu kwakho. Haleluya. Ngempela uEsawu ahambe kanti ngokukhuluma kwabo okunjalo uRebecca unina wabo uyabezwa uyamuzwa uyise uma ekhuluma nendodana yakhe leyo nkulumo. Haleluya. Bashesha ke unina ngobuqila ngasi ngizothi ubuqili noma yini. Amen. Wayethanda indodana yakhe uJakobe. Haleluya. Wafuna ukuthi lesi sibusiso esifuna ukukhulunywa phezu kwa-Isawu sikhulunywe endodaneni yakhe encane uJakobe. Amen. Wahamba wayehlane wayofuna inyamazana ukwenzela ubaba wakhe isilovela esasehlane bazalwane. Umama wabo kanti wezwa uyise uma ekhuluma no-Isawu ukuthi yintoni afuna ukuyenza. Washesha ke umama wathinta indodana yakhe encane wathi lesi sibusiso lesi ngifuna ukuthi sehlele kuwe. Amen bazalwane. Wathi ke sheshisa ke wenze nje phuthuma laphayana esibayeni ubambe imvu uyibulale uphekele ubaba wakho engakabuyi umfowenu usheshise uphekele umfowenu uphekele. ubaba wakhe isilovela adle ukuze uzothola lezibusiso uzotheke mawususihlabile lele lemvu lena uthathe lesi sikhumba usembathi amen bazalwane ukuze mhlawumbe uma efuna ukukuthinta ezwe ukuthi hayi ukuthi into uEsawu akusiyo uJakobe haleluya amen Amen. kwenzeka ke lokho bazalwane washeshisa wenza isilovela wadla ulokuzana ubaba wajabula wabuza kodwa khona into ayibuzayo ukuthi awu kwenziwe yini washeshe wabuya kangaka haleluya Amen. washo ukuthi hayi nisheshile ehlane ukuthola eh, inyamazana amen wayesesondela ke ukwenza yena kube kufishane wasembusisa uJakobe amen bazalwane isibusiso sathathwa ke nguJakobe esikhundleni sika Esau amen bazalwane uma sesithathile ke isibusiso uyasho baba ukuthi ayi khona ngiyeza ukuthi umzimba uye kodwa iphimbo akulona amen bazalwane kodwa ngenxa yokuthi eh usamdlile amen bazalwane wase ke uyasehlisela ke isibusiso washo ukusho ukuthi uyakukhothanyela uyakuba inkosi amen wena Jakobe esho kodwa ngoEsau ukuthi wena uyakuba inkosi amen bazalwane abafowenu bazoza bezokhothamela amen wena uzokwanda haleluya uzoba nayo yonke into ofuna ukuthi ube nayo amen bazalwane uma kuziwa ey'tshalweni imvula izoba ngeyakho Esawu amen bazalwane kanti ukhuluma kuJakobe haleluya washo konke bazalwane washo konke wathi uzodla amanono omhlaba amen konke lokho kuzoba ngokwakho wambusisa wahamba wathi mayefika indodana endala ithi yaphuthuma yenza isilovela it was too late amen kwase ku late bazalwane uma ethi uyafika uyachaza awu mina ngingubani ngingubani wathi kanti ngubani lo ongiphambile kusho ukuthi umfowenu ungiphambile amen bazalwane wafike wabutha isibusiso sakho wa amen uma uzodlubulundela uzokwazi ukuliphula leli joka elibekwe umnakwenu entanyeni yakho amen haleluya kodwa ngikukodwa bazalwane namhlanje angikho kwezinye izinto bengiyilanda nje ekuqaleni ukuthi kwenzakalani haleluya haleluya kodwa uma uzodlubulundela uzokwazi ukulisusa leli joka likamnakwenu elisentanyeni yakho Jesus. haleluya Amen. haleluya sikudlubulundela namhlanje sizodlubulundela namhlanje amen bazalwane haleluya ilawo amagama engizowasho ukuthi ungakwazi ukuguqula noma ngabe yini empilweni yakho uma nje ungadlubulundela Hallelujah. haleluya Amen. haleluya Amen. Elesi ngeke ngabuka ke nangapha esilungwini. Amen. Likhuluma ngento ethi kukhona igama engilithathile nje. Uma ufuna ukuphumelela ngoba into ethile kudingeka ukuthi ungaphumuli. Ungaphumuli. Amen bazalwane. Uze uyinqobe noma uyithole leyo nto leyo. Noma kwakhulunywa into ethile empilweni yakho. Kodwa kusho ukuthi as long as usaphila ungakhona ukuyinqamula leyo nto leyo. Amen bazalwane. Ungakhona ukuguqula isimo sakho as long as usaphila njengomzalwane. Amen. Angazi kuningi bazalwane, ziningi indawo la sikhula khona, la sihamba khona. Amen bazalwane. Sithi masihamba kube khona izinto ezikhulumekayo. Ezinye siyazazi, ezinye asizazi. Haleluya. Amen bazalwane. Kodwa umlayezo wami enginawo namhlanje emini ukuthi ungakwazi, you can. Amen bazalwane. Ungakwazi ukudlubulundela namhlanje, unqobe namhlanje, waphule ijoka elabekwa entanyeni yakho. Haleluya. Amen. Amen. Akukuningi bazalwane. Abanye bayakhona ukuthi nje kuzenzakalele kwenzeke kube kahle. But mhlawumbe wena eyakho idinga ukuthi udlubulundele. Amen. Amen. Mhlawumbe wena okwakho kudinga ukuthi usukume ungaphumuli. Amen bazalwane. Ube ngodlubule odlubulindelayo. Amen bazalwane. Ukuze uzokwazi ukulaphula nathi ijoka. Haleluya. Oh, Jesus. Kudingeka abantu abazothi namuhla ngiyadlubulundela. Amen bazalwane. Amen. Ngizodlubulundela. Haleluya. Kwesinye isikhathi uyazi ukuthi kwakhulunywani ngawe. Amen. Kwesinye isikhathi awazi ukuthi kwakhulunywa ini ngawe. Haleluya. Bathi uma usaphila. Amen bazalwane. Kusho ukuthi wena ungakwazi ukuyinqamula leyo nto. Usho njalo ke uIsaka uma esho kwindodana yakhe uIsawu ethi akusenaso isibusiso kodwa iyodwa into ongayenza Esawu, dlubulundela. Amen bazalwane. Dlubulundela. Amen bazalwane. Jesus. Dlubulundela bazalwane kusho ungakutholi ukuphumula. Hallelujah. Udlubulundele imini nobusuku. Yeah, Jesus. Ukungatholi impumuzo. Amen bazalwane. Ngento ethile ofuna ukuyi-achieve. Ngento ethile ofuna ukugcina uyibambe ngezandla zakho zombili. Amen. Ufuna ukuthi ungakutholi ukuphumula leyo nto leyo ungakayibambi ngezandla ibe ngeyakho. Amen bazalwane. Awukutholi ukuphumula. Amen. Ngiyabuka nje ngengqondo uma ubhalwa grade 12 kulamalanga. Uma uzoba ingane engadlubulundeli ngeke uze ubathole o-distinction. Kodwa ukuze uthole o-distinction kubiza ukuthi udlubulundele. Amen. Hallelujah. Ubona umfundi evuka nasebusuku yini kukhona into afuna ukuyiphatha ngezandla zakhe. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kukhona into afuna ukuthi ekugcineni ayibambe ngalezandla zakhe ayiphathe ibe ngeyakhe. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Uma uzohlubulundela kusho uEsawu, uIsaka uzokwazi ukususa ijoka likamfowenu emahlombe akho. Lento yokudlubulundela ibiza isibiza wena, ibiza wena njengomzalwane okholwayo. Amen. Akusadingi ukuthi kusuke uNkulunkulu azokwenza. Amen. Sekufuna ukuthi kube uwe osukumayo. Angazi ukuthi yini okumele uyisukumele namhlanje. Jesus. Amen. Hallelujah. Uma nje uthatha amehlo akho wabhekise emuva, angazi ukuthi yini okumele uyisukumele, kodwa you have to stand up for leyo nto leyo. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Jesus. Ungayiniki. Kubiza kuwe njengomzalwane ukuthi usukume manje wenze. Hallelujah. Amen. Sekufanele kusukume wena. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Usukumele ukuzo rub off lento oyaziyo wena nje uwedwa. Hallelujah. Usukumele ukuzo breaker bazalwane le yoke ephezulu kwamahlombe akho. Hey, yes. Amen bazalwane. Amen. Uthi uma izwi likaNkulunkulu sinikeziwe amandla, Oh, Jesus. sinikezwe amandla ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Amen bazalwane. Yeah, Jesus. Uma sikholwa yilo Jesu, kunamandla nathi esihamba nawo. Haleluya. Lamandla bazalwane ayakwazi to break every yoke esihlangana nayo endleleni. Amen bazalwane. Haleluya. Jesus. Ayakwazi ukuphula ijoka nanoma ngabe yiliphi. khona empilweni yakho. Amen. Haleluya. Jesus. Ukhona ivesi elake lakhuluma ngoJabez. uJabez kuthiwa wazalelwa ebuhlungwini. Amen. Unina wayesebuhlungwini ngesikhathi kuzalwa yena. Haleluya. Uma esezele uzalelwa kulesi simo lesi sobuhlungu. Amen bazalwane. Lokhu buhlungu obakunina behlala naphezu kwakhe. Amen. Uyakhula wenza yonke into, uhamba naleli joka lobuhlungu elila emahlombe akhe. Haleluya. Uphila nalo, wehla nalo. Amen bazalwane. Until ufike la khona athi aya uNkulunkulu manje. Amen. Jesus. Aye kuNkulunkulu, ayotshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu, haleluya, ake ususe manje leli joka lobuhlungu. Amen bazalwane. Ake wandise imikhawulo yami uNkulunkulu. Amen. Ake ungibusise uNkulunkulu. Haleluya. Amen bazalwane. Kubiza ukuthi usuke wena njengomama usukume. Kubiza ukuthi kusukume wena njengobaba usukume. Amen. Usukume njengomuntu omusha. Haleluya. Uye manje uyophula leli joka, ngoba amandla okuphula ijoka unikeziwe akuwe. Jesus. Haleluya. Uthi uIsaka kodwa uma uzodlubulundela, kubiza ukuthi udlubulundele manje. Usuhlezi kakhulu kunasi isimo na. Haleluya. Kodwa sekufuneka ukuthi udlubulundele kunasi isimo. Amen bazalwane. Uthe uma uJabez enyuka eya kuNkulunkulu, ayothi eNkulunkulu, ake wandise imikhawulo yami. Ake ususe kimi lesi simo sobuhlungu. Amen. Ukuthi ngazalelwa ebuhlungwini mina. Amen bazalwane. Kwabiza kuye uJabez ukuthi asukume. Kuthe sesukumile lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wasemazulwini wase uyawuza umthandazo wakhe. Amen. Wasiyakwenza lokhu uJabez ayekade ekuzele kuye, izicelo zakhe wahlangabezana nazo. Haleluya. Amen. Amen. Jesus. Kubiza ukungaphumuli. Amen. Kubiza wena manje. Uthi lithi elinye ivesi bazalwane. Haleluya. Oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho namandla akho onke. Uyithande nangenhliziyo yakho yonke. Kubiza konke okwakho. Amen bazalwane. Uma sisemthandazweni ngelinye lamalanga emphafeni kufundiswa ngomthandazo. Kuthi umthandazo udinga even umzimba wakho. Haleluya. Uma uye emthandazweni kudingeka even umzimba wakho. Amen bazalwane. Ezinye zezinto zidinga wena ukuthi usukume, usebenzise izandla zakho. Amen bazalwane. Haleluya. Usebenzise izandla zakho, usebenzise ulimi lwakho. Amen bazalwane. Ukhulume wenze. Haleluya. Kukhona elinye izwi elithi uNkulunkulu ufundisa ngisho nezandla zethu ukuhlasela. Amen bazalwane. Udinga ukuthi usebenzise your body. Haleluya. Ukuhlasela nokubhidliza. Amen bazalwane. Nokuhlakaza yonke into. Haleluya. Uyaye ethi ubaba uManqele uma siphakamisa izandla ubabona obani behamba bethi basuke bengenzi into eyize. Amen bazalwane. Kodwa lo uNkulunkulu ukwazi ngisho ukufundisa izandla zethu ukuhlasela, ukubhidliza yonke into bazalwane. Kudingeka wena njengomzalwane to stand up. Amen. Amen. Hallelujah. Sengihlala phansi qedile. Hallelujah. Kufuneka wena bazalwane usukume uzothatha izinto ngezandla zakho. Amen bazalwane. By fire by force uyisuse. Hallelujah. Ubhidlize lejoka. Amanye amajoka bazalwane sawathola ngenxa yama-parents ethu. Amen. Okunye bazalwane sikuthola endleleni sihamba. But unikeziwe amandla to break that yoke. Hey, Jesu. Hallelujah. Udinga ukuthi udlubulundele nje. Amen. Udinga nje ukuthi udlubulundele. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul mayekhuluma bazalwane cishe ukhuluma indaba yokuthi ngokuba Niyakhumbula bazalwane ukuthi ngakhandleka kanjani phakathi kwenu. Amen. Khuluma ukuthi ngasebenza ubusuku nemini. Amen bazalwane. Ngisebenza phakathi kwenu ubusuku nemini. Cishe kwibandla laseThesalonika phambanisi. Ngakusebenza phakathi kwenu ubusuku nemini bazalwane, ubusuku nemini ukuze ngingasindwa ngisho noyedwa phakathi kwenu. Amen. Kwangibiza ukuthi ngisukume bazalwane, ngisebenze ubusuku nemini. Amen. Hallelujah. Kubiza ukuthi usukume usebenze ubusuku nemini ukuze uzo-achieve into ethile. Amen. Nikhona? Kubiza ukuthi udlubulundele. Haleluya. Sekukhulunyiwe lokho nalokho. Kodwa sekungashintsha lokho nanamuhla. Amen. Kodwa kuzodependa kuwe, kuzolala kuwe ukuthi wenze njani wena ngakho. Haleluya. Haleluya. Uthi ngasebenza ubusuku nemini bazalwane ukuze mina ngingasindwa ngisho noyedwa phakathi kwenu alishumayela ivangeli likaNkuluNkulu. Amen. Uyabona mhlawumbe ukuba uPawuli wayeke ebe nezikhathi nje zokuthi alale. Amen bazalwane. Akathi ukhohlwa nje. Haleluya. I want ukuthi ingabe ivangeli nalahamba ngendlela elahamba ngalize lifike kithi mina. Amen. Kodwa kwambiza ukuthi asebenze. Haleluya. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Nikhona. Ngizosho njalo bazalwane. Ngizosho njalo. Amen. Ngizosho njalo ukuthi usengaguquka. Usengashintsha. Usengashintsha nalokho okwaziyo. Nekhaya lakini lisengashintsha. Amen. Kudinga ukuthi wena bese uyahlubulundela. Ngelinye lamalanga sengihlala phansi, baba umbhamale seza ngaphambili uzosikhulekela. Amen. Uthi uJesu ngelinye lamalanga wayivama ukuhamba nabazali bakhe banyukele ethempelini. Amen. Banyukele ethempelini njalo makuzoba nemikhosi nayo yonke into banyukele ethempelini. Amen bazalwane. Kwafika isikhathi lapho lesekhulile semdala. Kuthiwa wanyukela naye wathatha istep sokuthi anyuke akahambe nje anyukele ethempelini. Amen bazalwane. Ngokwenze njalo kwakhe. Haleluya. Kuthiwa wathola amandla. Wakhula. Kukhona into ayigaina ngokwenze njalo kwakhe. Amen bazalwane. Kukhona izinto ayithola. Laqina imaseli lakhe. Amen. Kufana nomuntu bayakwazi obakubhamani uma uyojima ukuthi bayojima injongo ekujimeni usuke kwenzani. Amen. Mawuzoqala nje kwiviki lokuqala kuba nzima ngendlela eyisimanga kodwa mawuzoqhubeka. Haleluya. Uyakwazi ukuthi uyithole lento ofuna ukuthi uyithole. Haleluya. Ngizothi bazalwane kafushane udinga ukuthi udlubule umndeni. Oh Jesu. Amen. Ufuna wena uyayibona nje lento nje lena nje eyodwa oyaziyo. Ingabe iyodwa noma zimbili idinga wena nje ukuthi usukume udlubule umndeni. Lo nkulunkulu lo esimkhonzayo bazalwane uyalalela. Uyakwazi ukushintsha into ayiguqule. Amen bazalwane. Uyakwazi ukuyiphendula into. Ngelinye lamalanga sengihlala phansi. Kwagula uHezekiya. Amen bazalwane. Wagula. Zasondela izinsuku watshela ukuthi ayilungisa indlu yakho manje ngoba izinsuku zakho ayisekho. Kuthiwa le ndoda yavele yaphenduka yaphendukela ubondeni. Amanye amazwi enze njani bazalwane? Yahlubulundela. Yequkufa. Amen bazalwane. Yahlubulundela. Yayofuna uNkulunkulu. Yathi eNkulunkulu akukwazi. Akukhumbule lapho nalapho. uNkulunkulu ezulwini kwakuwena izinsuku zakho seyiphe kufuna wena kudingeka wena ukuthi you must stand up. Hallelujah. Hallelujah. Sukuma njengomzalwane, sukuma. Amen. Amen. Ake usukume wemama. Usukumele nalo ikhaya lakho. Ake usukumele nabo abantwana bakho. Jesus. Ake usukumele nangu umyeni wakho. Haleluya. Ake usukume njengomuntu omusha. Amen. Ake udlubulundele. Haleluya. Ngawe nje ngawe nje uwedwa ikhaya lakini lingashintsha ngomthandazo wakho. Amen bazalwane. Ngokusondela nje kuNkulunkulu. Haleluya. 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 Siyadlubulundela namuhla. Siyadlubulundela namhlanje. Oh, hallelujah. Haleluya. Amen.